Silapha kule ngqungquthela lapho kuhlangene khona ochwepheshe kwezeyimali uma kulawulwa komasipala ingqungquthela yeSigFaro. Njengomnyango wakwaCOGTA laba abaphethe ezeyimali phecelezi o-Chief Financial Officer nama-auditor iwona mgogodla kamasipala, ngoba uma kungahambanga kahle kwezeyimali abantu phansi bagcina bengayitholanga intuthuko. Ukuphathwa kahle kwezeyimali ikakhulukazi ihhovisi likaMcwaningi Mabhuku uma lenelisekile kuhamba ibanga elide eqinisekiseni ukuthi imiphakathi yakithi ikwazi ukuxosha amanzi, umgwaqo, ugesi njalo njalo. Kusinika-ke ithemba ukubona iy'nkampani ey'ningi kangaka ezenza lo msebenzi oncomekayo. Njengoba phakathi kwethu bekukhona usodolobha, umhlonishwa umeya waseThekwini, umhlonishwa uXaba, kukhona undunankulu ubaba uNtuli, okufakazayo ukuthi umsebenzi owenziwa ilabo chwepheshe usemqoka kangakanani ekutheni omasipala bethu basebenze kangcono. Sinethemba-ke lokuqhubeka phambili ukuthi kulezi iy'nsuku belapha kuningi okuzohlonyelwa omasipala babuyele emakhaya benolwazi olungcono ekusizeni abantu bakithi. Kunomasipala abayi-13 abachonywe uphaphe legwalagwala kuzwelonke, bathola imiklomelo kuleli sonto eliphelile esingabala phakathi kwawo uKing Cetshwayo District, Sibalulundi, eThekwini Metro, uMshwathi, uMlalazi nabanye omasipala abaningi obekunqonywa igalelo lokuphatha kwabo ezeyimali, ikakhulukazi ukuthi uma uMcwaningi Mabhuku ehlola alukho ugcobho alutholile, nanokuthi benza lokho okuthiwa ama-funded budget. Ngamanye amazwi abathembisa into abangeke bayenze. Lokho-ke kusinika ithemba ukuthi ukusebenza komasipala basebenza ngobuqotho nangeqiniso ekusizeni imiphakathi yakithi.